Bingelelwe ingane zakwethu uphinde futhi kunamukele kuyona i-channel ihamba phambili Mfeze Komedela megama Mfeze Ntuthunga Khumalo bathi last bana magomeda ngizelo ngokwanda kakhulu engane zakwethu njengoba ngishilo caption evideo ukuthi ke ngizonzisa amazibela lapha nezigoma zensizwa nathi insizwa yakwanala insizwa yalaphana ke kwanqamalala enkandle mahlathi amnyama ukuthi njengoba sazi ukuthi uLimit ke album yakhe ngaphuma noma inini since ngonyaka ophelele kungekho singaze sekubone lapha lokuphuma kuyena nangu ingane zakwethu umsebenzi omusha Limit umfana la njengozwisa amazibela yezigoma nje ozozizwa kucoco lakhe kulonyaka 2026 enansi video. Baba kalungisisi baya isibaya sezidlovu haye sezinkomo masenzolobo la ngizoletha amabhafalo kanye nezindlovu asa Baba kalungisisi baya isibaya sezidlovu haye sezinkomo masenzolobo la ngizoletha amabhafalo kanye nezindlovu zolobola ngamabhafalo Soglobola ngama papalo, soglobola ngama elephant, soglobola ngama elephant, soglobola ngama papalo, soglobola ngama papalo, soglobola ngama elephant, soglobola ngama elephant. Hayi wengane zakwethu ngixolisa ukuqanda nje kabuhlungu kanjena ke kodwa ngiyathemba ukuthi uzwele wona umsebenzi ikaLimit umfana la uzophuma wona lonyaka 2026 ke njengoba uzwele ukuthi ke zimpili isigombe ngithe kuyifaka kule clip wengane zakwethu lehlanisa abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana bafisa ukuthi ke engabe umsebenzi sophumile ke wakhe lapha noLimit ke kuze bazizwele kabanzi malana izingoma nje ingoma eziphelelwa mhlawumbe uzwa kanjalo lapho ukhona umsebenzi kaLimit umfana la hlala comment section ke ngitshela ukuthi wena uzosebenza kanjani uLimit umfana la kulomsebenzini wakhe omusha ka2026 sengikumanje la ngelasiboni kodwa ngiyabuya futhi nezinye izindaba kwividelane la kwakho subscribe anisiphathi kahle nemenosuku lomnandi ngithanda khona